Praise the Lord. Ngithanda nje umusho wokuqala kaJesu. Ngokusubakethila awuphinde umphindele nomusho wokuqala ofundile. Ngiyamuthi lapho usufikile ezweni uJehova uNkulunkulu wakho akumlolo. Uyawuthi lapho inkinga enkulu ukuthi asikaboni noma sesifikile noma sikafiki. Ingakho nasebefile bathi siyakhona. And later ukuthi usufike uthi ngisakhona you have missed indawo uNkulunkulu akunikeze yona. Uthi namusho uyawuthi lapho usufike mawusubona sengifikile la. Kwesinye isikhathi uthi usawufikile uthi le ayimfanele. Sawufikile uthi le ayimfanele. Uthi sawufikile uzwe umsiki kenze ukuthi sawufikile le ndawo aniyazela kunabantu. Mina ngifuna ngizwe ukuze ngiphumele ngina stress. Stress engabi part of life. Uthi kuyawuthi lapho masengifikile. Masengifikile sawubona ukuthi sengifikile manje. Kungangakanani abantu befika. Bethele phakathi bezimsindo yabantu abavele bephakathi abaCanaanites. Uzowafika kule ndawo akunike yona. Let me make you aware. Abafuna ukuphuma bazikhishwa nguwe. Wena fika. Lithi kuyawuthi lapho usufikile. Bese uthi le ndawo le. Yiyo kanye leyo uNkulunkulu angithembisa yona le. Yiyo kanye le ndawo uNkulunkulu anginikeza yona le. Siyasafika. Sasesifikile sezumsindo yamaCanaanites. Ngoba akhona amaCanaanites anemsindo yawo awathandi kuphuma. Abona amaCanaanites wodwa kunamaHittites khona la. Babhalansile mali indawo isinikwe bani? Wena. uNkulunkulu kuyiprocess yokuyidla indawo. Akawabalanga amaCanaanites ukuthi ayothi kuwe. Azamangene kuyipicture yokuyidla. Kodwa uthe mawufika wena. Wayibona le ndawo ukuthi inkulu kakhulu, inhle kakhulu ukuthi ngane yakho. Ivele sinabantu bayo sisi. Hayi vele. Kuna vele endaweni esinikwe yona. Ngicela ukuyiraise amaCanaanites kuyiprocess yokudla. Erase amaHittites kuyiprocess yokudla. Bayiraise. They are not part of the picture. Abayona indawo abekho kuyiprocess yokudla. Musubanaka ngabekhala awungeni lapho unikiwe indawo. Kwesinye isikhathi empilweni kuke count ukuthi uzwe bani ethi. It matters. Awalalelwa amaCanaanites. Awalalelwa amaHittites bayacomplaina vele bazocomplaina. Ngoba le ndawo nikwe bekhona uNkulunkulu wayinika wena. Ukuthi bazomuva kanjani, bazothwala imithwalo bahambe kanjani. Awungeni lapho. Wayifaka entweni ongangeni kuyo. Amen. Njengoba khona amaHittites. Akhona namaCanaanites. Yekhona nabanye ngababalanga lapha amaJebusisi. Bonke labantu bayalwa. Bebhekene nawo uNkulunkulu.
yabo. Why ukithina opinion yabantu opinion kaNkulunkulu isikethile. Namhlanje bona lapho uzofikile bona you have arrived bona see that you have arrived. This is the land. Amen. Nihamba nami bazalwane. Inkinga yokuqala besingakaboni ayikho indawo uNkulunkulu akayinikeza abantu ngenamuntu inabantu uzodila nalowo akuphona kwabo. Njengoba wakho uthi uNkulunkulu wabazi ukuthi wamnika le ndawo wazi ukuthi kunobani. Nomtshele wathi maphelwane uNkulunkulu kunikeze le ndawo wazi ukuthi kunobani. Futhi uNkulunkulu lena ningazo musakuyifaka entweni eningangekuzo. We have undermined the power of God. They are more powerful than God. uNkulunkulu uqedile. Musu worried ukuthi kwenzakalani in the process. Uyazi babeka uNkulunkulu. Ubebeka ngabathanda baIsrael. Ngabe process yokufika eKhanani ayidlulanga desert ayidlulanga kwavele nje kwaba khona le ndize ethatha uMamDomi babeke eThayini. Nto sesifana khona. Ache makhelwane wakho uthlalalethi. Udale wa. Sana. Kahle usufikile. Inkinga ukusayikhomba phambili. Ngoba le uthayifanele. Ngoba le uthina umzala wakho. Ngoba le ubona abangcono. Uyazi uNkulunkulu kanikeza indawo inabantu abangcono kunawe bakunikile. Kwenzeka abangcono kunawe banganikwa unikwe wena. Wena wakakhona ubuza ukuthi ngibathini labo zobathini vele. uNkulunkulu uzobathini hayi wena. Why sifuna ukwentertaina ngathiko masentertaina lezi thina sinikezona. Ngizothi namhlanje vula amehlo ubone. Uyazi ngathi ngithi uma senifikile. Kodwa Jesu kothi lapho senifikile. Yazi mamJobe wayongilimaza kabi bekuthiwa wawusofikile ekuthenini udirect wa-agriculture bese uthi khaba. Uyakanazipela baba kodwa thank you. Hayi lo ngaphezulu. uNkulunkulu akaniki okungangawe. uNkulunkulu kunika okungangaye. Elelani uma ngabe uzobheka the gift of a king izohluka kwi-gift of the ordinary. Musubheka ukuthi uNkulunkulu uzokunika into ejwayelekile izokunika into engangaye izomangaza wena malena imangazi. Thina sidingela ukumangala simangale la ngoba kumele sazi uNkulunkulu onikayo bese siyakwazi ukukontroleka ngevela uNkulunkulu lifanele yena mina. uNkulunkulu uzokunika into ozothi nokuthi usondela kuyo ube namahlo.